Umkhonto wesizwe Party kaZuma uhamba wodwa eKZN. Angaphezulu kwa-50% amavoti asemenyezelwe yi-IEC ngokusemthethweni. Nakuba isikhungo sikazwelonke sokusebenza kwemiphumela seKhomishana yoKhetho yaseNingizimu Afrika, i-Results Board e-National Results Operations Centre yeKhomishana yoKhetho yaseNingizimu Afrika, i-IEC, bexolisa ngohlelo lwabo lokungakwazi ukuveza imiphumela kusizindalwazi sabo, iwebhusayithi, bathembisile ukuyilungisa ngokushesha le nkinga. Kodwa uhlelo lwemiphumela lusasebenza futhi amahhovisi endawo ayaqhubeka nokuthebula imiphumela. I-IEC esebenza njengendawo yokusebenza lapho imiphumela yokhetho lukazwelonke ikhonjiswa khona, eMidrand, angaphezulu kuka-50% amavoti amenyezelwe ngokusemthethweni, kulandela inqubo yokubala ehamba kancane ngemuva kokuvota kwangoLwesithathu. Izifunda zokuvota eziwu-11,715 ziphothulile amavoti azo, abangu-23,293 ezweni lonke. INorthern Cape kungenzeka kube yisifundazwe sokuqala ukuqeda umsebenzi njengoba kusasele iziteshi ezintathu kuphela. I-African National Congress, ANC, isanda kuphuthelwa yiningi eNorthern Cape, ithole amavoti angu-49.23%. Okulandelayo okusendele entanjeni yi-Free State enesibalo esingu-65% esiphelele, kanti i-Western Cape yona iphumelele amaphuzu angu-60%. Ne-Democratic Alliance ibambelele e-Western Cape ibonakala iqinile ngamavoti angu-52.4% ngemuva kokuthi u-56% wezifunda zokuvota ephuthulwe esifundazweni. Iqembu elisha lomkhonto wesizwe lisaqhubeka nokuhola KwaZulu-Natal ngo-45.4% njengoba sekuphotholiwe cishe u-28% wezifunda zokuvota kulesi sifundazwe. Iqembu elibusayo lihamba phambili ngamavoti angu-35% eGauteng ngemuva kokuthi u-32% wezifunda zokuvota esephotholiwe kulesi sifundazwe. Ihamba phambili ngo-72% esifundazweni saseLimpopo njengoba sekuphotholiwe u-28% wezifunda zokuvota. Khona manjalo, amavoti awonakele ayakhuphuka njengoba isibalo samavoti abaliwe siqhubeka ngehora. Njengoba u-48% wezifunda zokuvota usuphotholiwe, inani lamavoti onakele lingaphezudlwana kuka-86,500,000. Amavoti onakele athathwa njengangekho emthethweni njengoba kungase kungacaci ukuthi bekuyini inhloso yomvoti uma imakwa ngendlela engafanele. Izinamba sezizonke zimi kanje. Gauteng, ANC 35.47%, DA 29.36%, EFF 11.66%. Limpopo, ANC 65.72%, DA 13.09%, EFF 12.54%. Eastern Cape, ANC 60.64%, DA 19.21%, EFF 8.85%. Mpumalanga, ANC 55.78%, MK 16.82%, EFF 13.5%. Free State, ANC 52.52%, EDA 21.68%, EFF 11.64%. KZN, MK 42.49%, ANC 20.85%, IFP 17.45%. Northern Cape, ANC 49.23%, DA 25.15%, PA 10.35%. Northwest, ANC 61.68%, EFF 15.34%, DA 11.15%. Western Cape, DA 51.38%, ANC 19.47%, PA 12.6%. Imiphumela kazwelonke, African National Congress 42.47%, Democratic Alliance 25.08%, Economic Freedom Fighters 8.97%, Umkhonto wesizwe 8.64%, Patriotic Alliance 3.78%, Inkatha Freedom Party 2.2%, Freedom Front Plus 1.83%. Sicela uqaphele ukuthi akusiyo imiphumela yokugcina le, njengoba kusaqhubeka ukubala amavoti. Eminye imiphumela izokhishwa. Izindaba zalesi sikhathi